I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm wrapped. Oh glory, hallelujah. Angithathe leli thuba nginibingelele, nginemukele esihlokweni sethu salamhla seRhapsody yamaqiniso. Rhapsody yamaqiniso ke ngiyo lesiyibhalelwa phinde siyethulelwe ngumfundisi wethu lomkhulu umfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamhla ke ngolwesihlanu tingemashumi lamabili nesihlanu kuyo inyanga yamabasa eminyakeni wa-2025. Umfundisi ke lamhla usipha sihloko lesihle kakhulu uthi sibusa kusukela ezulwini. Umbhalo wethu uhleshunwe encwadini ya-Isaya sahluko semashumi lamathathu nakubili livesi lekuqala ufundzeka kanje. Bukani, inkosi iyawubusa ngekulunga, nemabusi bayawubusa ngekwehlulela. Mayibongwe inkosi. Uyaqala ke umfundisi uyachaza uthi njengemaKristu noma sisemhlabeni Asisibo balomhlaba. Umbuso wethu wasezulwini futhi sibusa siphinde silawule sisuka lapho. Akumangalisi na sitshela ukuthi sibeka luthando lwethu etintweni letiphakeme, etintweni letikhona ezulwini. Lokho ungakuthola nawufundza kubaseKholose sahluko sesithathu livesi lesibili. Cabanga usezulwini. Phila usezulwini. Busa usezulwini. Emagunya akho asuselwa embusweni waNkulunkulu lophakeme unawo onke emandla asemhlabeni. Ligama lenkosi malibongwe. Uyachubeka komfundisi uthi lokhu kungafananiswa nekusebenza kwesikhungo semasotsha saleli vele sibekwe eveni lelingaphandle. Nome ngabe leso sikhungo semasotsha sisendzaweni lengaphandle kwelive lakubo, sisebenta njengekulawulwa kwahulumende waso. Siphethe emagunya laphelele nemandla elive lakuso. Sonke sendo, umyalo kanye nenjongo yalesikhungo kukhombisa ticondziso kanye nembono wahulumende wakuso. Amen. Kanjalo singemanxusa aKristu, sisebenta ngemandla kanye nekubusa kwembuso wethu wasezulwini. Kuba khona kwethu kulomhlaba kusimemetelo sekubusa kwelizulu. Sisakhombisa kulunga kanye nekwehlulela kwaNkulunkulu kuyo yonke indzawo lesikuyo. Nawufundza incwadzi yabaseKhorinte besibili isahluko sesihlanu livesi lemashumi lamabili uthi nyalo si sesingemanxusa aKristu kube shengathi uNkulunkulu unxusa ngathi siyanincenga ngalokusuka enhlitiyweni yaKristu buyisanani naNkulunkulu. Amen. Umfundisi uthi hamba ekucapheleni bunjalo bakho basezulwini, usebente njengekwanziswa kwembuso waNkulunkulu emhlabeni. Sungula kulunga nekwehlulela kwakhe lapho ufinyelela khona. Mawufundza kubaseFiliphu sahluko sesithathu livesi lemashumi lamabili ufundza ngelihumusho le-Amplified Classic uthi kodwa thina sitakhamuti tembuso Inhlanganyelo live lasekhaya losezulwini, mayibongwe inkosi. Njengetakhamuti tasezulwini sendlulisela umthelela kanye nekubusa kwaNkulunkulu etiveni. Buhle balendlela yeNkulunkulu ukuthi bunjalo kanye nemisebenzi yethu kuhlala kusime embusweni waNkulunkulu. Noma ngabe yini lesiyibopha emhlabeni iboshiwe ezulwini, nanoma yini lesiyikhulumako lapha emhlabeni iyathukululwa ezulwini. Lokho ungakuthola na ufundza incwadi yaMatewu sahluko selishumi nesiphohlongo livesi lelishumi nesiphohlongo. uNkulunkulu akabongwe. Amen. Ngicela sisho umthandazo ushano emva kwami uvule inhlitiyo yakho uthi Babe lothandzekako Ngiyabonga ukuthi ungende inkosi nempristi kuwe. Ngibuse ngamagunya ebukhosi. Ngihamba ngekucaphela bunjalo bami basezulwini. Ngisebenta njengekulawula kwembuso wakho emhlabeni. Ngami kulunga kanye nekwehlulelwa kwakho Kumisiwe konke lapho ngifinyelela khona, futhi impilo yami ikuvetwa kwamandla nekubusa kwakho. Egameni likaJesu Kristu, amen. Nawuchubeka nesifundo-ke ufundza kubaseFesu sahluko sesibili livesi lesine uyogcina evesini lesithupha. Ufundze incwadi yaSambulo sahluko sekucala livesi lesithupha. Fundze incwadi yabaseKorinte besibili sahluko sesihlanu livesi lemashumi lamabili ngelihumusho lwe-Amplified Classic. Ufundze kubaseFiliphu sahluko sesithathu livesi lemashumi lamabili ngelihumusho lwe-New International Version. Nawufundza liBhayibheli ngeminyaka munye ufundza incwadi yaLuka sahluko semashumi lamabili nakunye qala evesini lesihlanu uyogcina evesini lemashumi lamathathu nesiphohlongo. Kube nencwadi yaSamuweli wekucala ufundze sahluko semashumi lamabili nakuthathu uyogcina esahlukweni semashumi lamabili nesihlanu. Nawufundza liBhayibheli ngeminyaka lemibili ufundza incwadi yaMakho sahluko sesihlanu uqala evesini lelishumi nakune uyogcina evesini lemashumi lamabili. Bese-ke kuba incwadi yaLevitikus sahluko semashumi lamabili nesihlanu. Ligama lenkosi malibongwe. Inkosi inibusise elilangeni lalamuhla. Sitawuhlangana esihlokweni sethu lesitako. Ligama lenkosi malibongwe. Amen.